Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina bakanodume ehlezi kamenze ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulelo mashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa samkhombisa isincane saphuma ehlathini ekseni ngobvisa livuthula ngoba sigcwele amabede. Ngikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama usathe kakanela khaladi ngihamba litheselo silathi ngaha. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Uhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Namuhla kodwa hayi ukuthi ngiphethe isihloko esithile kodwa lento engiyiphethe owesifazane iyamthinta nowesilisa iyamthinta kodwa owesifazane imthinta ngokuthi ngiyazi ukuthi unomuntu ahlekisana naye ngoba lento engiyiphethe into yabantu besilisa. Ngiphethe namuhla uswidi wabantu besilisa, ngiphethe iyogurt yabantu besilisa ngizokhuluma ngayo. Ngelila ngake ngasho ngathi uma uyindoda kabojwayela kakhulu ukudla uyogurt, uma kuukuthi mhlawumbe usubadlile ko yogurt iba nezinto ezithile zokudihlanza ngoba oyogurt thina zinsizwa basilimaza kakhulu. Funa sibuye sibakhuza abantu besifazane mabesiphi izinto ezimnandi amacoficofi. Nami nje uNdlunkulu kathi uma nginika impela amacoficofi ngibona ukuthi hey ngithi hayi nginenyongo ngoba manje lezi zinto ziyalimaza lezi zinto bafowethu. Abetho yogurt bafowethu naba betho yogurt. Ayabona ke le yogurt izinsizwa nizoyithola lemphelandaba. Uzani lemphelandaba le? Ayithi niyabona kukho umuntu la okhona okhuluma ngayo. Imini okhuluma ngayo. Nizoyithola kumina wesizwe. Webo dadewethu batholeleni. Nayi batholeleni. Wesizwe. Uyabona lento zitsizwe ngiyiphethe la. Into lena zinsizwa yokuthi mawushumayela uyinsizwa. Ushumayela into ezwakalayo. Ungathi uyashumayela uyinsizwa uvela ubhibhidle. Kufanele uma ushumayela into ezakalayo. Uyabona? I-mic lena ibonakala ukuthi hayi i-mic. Uyabona? I-mic kubonakala ukuthi hayi i-mic ngeke. Yeah. Ushumayela into ezakalayo lazisizwa. Ungathi manje umama iBhayibheli ulivulile enkonzweni le yasekamelweni. Selivulile ivesi umama. Sekufanele ukuthi manje wena i-mic phela ibe sesimeni. Ukuze ukwazi ukushumayela awusakwazi ukushumayela. Uyazi la kwenzakalani la? Ufike uyiphuze nje bona uhafu uthela nje uhafu eglassini bese uyaphuza. Yabona emva kwemizuzu nje eyamashumi amathathu 30 minutes ngolimi lwasemzini. I-mic lapho isuke isike esimeni isuke isithestiwe uthi umuntu 1 2 1 2 ayuza ukuthi hayi ayihohoze. Lapho uzoshumayela into ekuyiyona umama uzothi evula incwadi ayi i-mic lapho isimi ngomumo ama technician asesethe yonke into isound ihamba kahle isound. Woza lemphelandaba zisizwe uzani izozitholela nangu uswidi wethu zisizwe nayi yogurt zisizwe uzani emphelandaba i-mic ukuze ihleleke uma umama eselivulile ivesi kube ukuthi i-mic isi right mawuthi 1 2 uthi moyishaya uyithi hayi kubonakala ukuthi hayi na umama athi umeyishaya yithi ibona ukuthi hayi iyanqaphaza impela cha iyona. Uzani ke zisizwa la nje emphelandaba nizozitholela nangu uswidi umnandi. Kulungile bafowethu. Uyayiphuza nje into engangeglass okanye uhalf weglass emva kwa 30 minutes ayizobe impela isiyona. Akufakiwe ke iphilisi la. Imbiza le bafowethu. Moyinsizwa vele kubalekile ukuthi imbiza ube nayo. Uzani ke zisizwa gijimani impela nizozithathela la
imbiza abafowethu bajabule omama ngey'ntshumayelo ezobe uyishumayela wena njenganensizwa. Ngicela uthathe-ke lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.